أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ukuthula kube kini nonke nezibusiso nomusa ka Allah ube nani. Uma ngithi ke ama-Muslims ayafunda. Siyafunda bafowethu. Allah uthe kithi sifunde sizokwazi ukuthi sibe nesikhali sokuzimela, ungakhohliseki nje sinoma kanjani. Lalela ke, ngiphethe incwadi la Riyadhus Salihin igama layo. Riyadh means izivande, as-salih into enhle, umuntu owenza kahle. So izivande lezi la sivuna khona bonke ubuhle esingabuthola ngeIslam. Igama lencwadi leli lisho njalo. Awulaleleke. Kuthiwa kunendoda, ngoba ngihlale ngisho ngithi mangikhuluma ngama-Arabs ngizosebenzisa amagama wesi-Arab ngoba angeke ngilishintshe igama lomuntu. Ngiyohlala ngibuzile ukuthi ubani owashintsha wonke lamagama atholakala ngesiLungu nesisuthu nesizulu eBhayibhelini. Yabona, mangikhuluma ngama-Arabs sithe iQuran ifikele eSaudi Arabia indawo yama-Arabs babekhuluma isi-Arab. Sizokhuluma amagama abo ngendlela aye ngakhona. Lalela. Kuthiwa kunendoda la igama layo beku uHandhala ibn Arabi, indodana kaRabi al-Usaidi. Uzwile, is Arabic name nobabu wakhe, okay? Umdali ahlale ejabulile ngaye. Okungomunye owayengababhali bezinkulumo noma beQuran, ngoba yonke into eyisho umprofeti yena, he was one of the scribes, wayebhala lo mjida lo. Uthi ngelinye ilanga ngahlangana nendoda igama layo uAbu Bakr. uAbu Bakr wangibingelela wathi assalamu alaikum kayfa haluk. Wathi ukuthula makube nawe, unjani namhlanje, injani impilo. Uthi mina ngaphendula ngathi uHandhala useyimenemene, usephenduke ini imenemene. Wabuza uAbu Bakr ukuthi subhanallah, inkazimulo yonke ifanele uAllah, uyisho kanjani into enjalo? Uthini kahle kahle? I answered, ngaphendula, sihlala nesithunywa sika Allah, silalele esikhumbuza ngani ngeparadise nesihoko, ngobuhle beparadise nobunzima besihoko. And ngaleso sikhathi sizizwa uma ngabe sinaye sengathi leli zulu noma le paradise siyayibona noma lesihoko lesi siyasibona. Kodwa uma ngabe sesisukile eduze kwakhe, sidlala namakhosikazi ethu, sidlale nabantwana bethu, sibe busy nezinto zasemhlabeni, sikhohlwe ngalento isithunywa sika Allah uMuhammad ukuthula kube naye akade esitshela ngayo noma esixwayisa ngayo. uAbu Bakr uma ngabe emphendula uthi Handhala, nakimi kunjalo, yonke lento oyishoyo nakimi kunjalo. And then uyasuka uAbu Bakr radiyallahu anhu, uAllah ahlale ejabulile ngaye, uthi wahamba waya kumprofeti sallallahu alayhi wasallam. Wafike wathi, oh messenger of Allah, oh prophet of Allah, uHandhala ufikile kimi, wangitshela ukuthi yena usephendukile, useyimenemene. And then mina umbo prophet wambuza ukuthi why uHandhala esephenduke ini imenemene. Uthini kahle kahle? Usho ukuthi lo muntu lona usefana nabantu abafana nolokuzana nabo Abdullah ibn Salul, imenemene elikhulu elaziwayo la elokuzana Saudi Arabia. Uthi no, lo muntu lona uphendula kanjena uma ngimbuza naye lo mbuzo ongibuze wona ukuthi kungani usho kanjalo. Uthi uma ngabe sinesithunywa sika Allah
uyasitshela ngeparadise nobuhle bayo, asitshele ngesihogo nobuhlungu bakhona, bese siyayifila leyo nto leyo until size sikhale senze ukusaba ini isihogo. Kodwa mangabe sesisukile la eduze kwakho, siyahamba semakhaya siyodlala namakhosikazi ethu, sidlale nabantwana bethu, sikhulume ngento zasemhlabeni. Manje bese siyakhohlwa ilento lezi wena ade usitshela zona. Umprofeti sallallahu alaihi wasallam waphendula wathi, ngiyafunga ngaloyo umphefumulo wami osezandleni zakhe, ufunga ngomdali wakhe. Uma ngabe njalo, uma ngabe ninami nginitshela ngeparadise nesihogo, neyifila leyo nto leyo, bese nikhumbula umdali ngaso sonke isikhathi, nina anidlali namakhosikazi enu, anidlali nezingane zenu, anikhulumi ngezinto zomhlaba. Allah ubezothumela izingilosi zifike zizoniqhawula nisemibhedeni yenu, nihamba emigwaqweni, bezizofika zizoniqhawula. Kodwa Hanzala radiyallahu ta'ala anhu, lalela-ke, konke lokho okwenzayo ungakhohlwa izinto okumele uzenze, ukwenza njani? Ukujabulisa umdali wakho. Ngaso sonke isikhathi mawuzokwenza into ejabulisa umdali wakho, always uthathe igama lika Allah, ukuthi nalezi zinto lezi zasemhlabeni ozenzayo, ukudlala nabantwana bakho, ukudlala namakhosikazi akho, ukwenza ibhizinisi, uyabona nje, ukukhuluma nje ngento zasemhlabeni, konke kuhamba negama lika Allah phambili. Uyihlanganise zonke lento lezi zibe yinto eyi-one, nizozuza-ke kanjalo. Uma ngabe beningabantu abanjalo, umdali ubezothumela ingilosi zizoniqhawula nisembhedeni, niseyitradini, kodwa umdali ubezothumela abanye, ubezodala futhi abanye abantu abazokwenza lento le nina eniyenzayo. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Ngathi singathola isifundo kule nkulumo kaMuhammad sallallahu alayhi wasallam. Amin.